Ngikhethe uNyazi lezulu. Ngibingelele bantwana benkosi, obaba abakhona, umfundisi wenkosi ubaba uMvangeli, nabo baba ikomiti lakithi eningizimu, kakhulukazi ubaba uSihlalo uMadlanduna, ngiyambingelela. Bingelele bonke abakhona, abashumayeli, abakhokheli, ihamente yonke kaNkulunkulu, ngiyayibingelela egameni loNyazi lezulu. Lolu suku bantwana bakaNkulunkulu lukhulu kakhulu, ngeke lifane nezinye insuku. Ukuthandwa ezweni lakithi eMkhomazi ukuthi uNkulunkulu asikhumbule, asakhele leli zulu, ngoba leli zulu silakhele uNkulunkulu wethu uNyazi lezulu. Amen. Njenga abantwana bakaNkulunkulu bekhona, nombani uzofuna ukhiye ukuthi ayikhiphe yonke inhliziyo yakhe, umshumayeli umngoma uzomemeza manje ethi kushaya uthando. Okusihlanganisile la kunye uthando bantwana benkosi elifunwa ile nkosi esilandelayo uNyazi lezulu. Amen. Izinto ezinhle zifanele uNyazi. Ngoba lemizi enibonayo yakhiwa ndawo zonke. uNkulunkulu mawubheka akayidingi lemizi, kodwa wakha lemizi ngoba ufuna nasemzini yobaba sibe nemizi emihle. Sizoyinikela ke bantwana bakaNkulunkulu, sikhiphe nje uthando lwethu lonke kuze lo muzi uphele, simbone lo uNkulunkulu esimlandela uNyazi lezulu esenyathela kuleli zwe lakithi laseMkhomazi. Anginamazwi kodwa ngibonga kubona bonke athe zavuma inhliziyo baba khona kulomuzi ukuthi sizokwenza lo msebenzi omkhulu kangaka wasezulwini, sizoshaya uthando ezweni lakithi eMkhomazi. Engathi uNkulunkulu ngokuba khona kwethu sonke uyazazi inhlupheko zethu, uyalazi nosizo kusemakhaya ethu. Ngokungena kwethu nje la uNkulunkulu asishanelele konke ububi kwehle ibusiso, singadingi sesweli. Amen. Bantwana bayingcwele, anginayo inkonzo ile esize ngayo la yokushawa kothando. Angithandi ukuthi ngilibazise ngoba mesenziwa lenkonzo kube nesikhathi, kufanele kube nesikhathi esanele. Ngibonga nje umfundisi wenkosi ethi angiguqe, hayi nemukelekile ezweni lakithi eMkhomazi, khipheni yonke imali nishaye kuze lo muzi angathathi isikhathi eside ungaphelile. Asishaye imali manazana ethi ayingcwele. Ngiyabonga kakhulu, inkosi buse nikuzwile.